wase wangishaya-ke wangishaya la engishaya ufakile inzipho la wangishaya ngempama mengivika kanje wangikwebha ngenzipho la kusabonakala nje ukuthi ngisabovu la ngishaye khona. Then-ke wasathini wathi angihambe emzini wababakhe because mina ngizofundisa ingane yakhe ukukhohlakala, angiphume emzini wababakhe ngihambe. Uma ngingahambi wathi angithathe impahla zami zonke ngihambe emzini wababakhe. Njengoba benazi ukuthi mina bengumuntu vele ohanjela umqondo cause vele kulezi zikhathi ngahamba 28 November ngaze ngabuya mhlana January ngilele esibhedlela yabo. Ngangishayiwe ngishawa umuntu wesilisa. Uma sengishaya yena ungishaya ebusweni ungishaya la engivele ngilimele khona ungiqhubeza nasedongeni uyangishaya umbali. Indlela engimhlonipha ngayo umbali angaze ngize ngimbeke mina isandla futhi angaze ngize ngimphendule ngoba ngiyamazi ususisi omdala. Iyona ke into engayithandike leyo umbali. Ngase ngadecide ukuthi ke ngcono ngivele ngihambe ngoba vele umuzi kababa wakhe angivele ngihambe nami ubaba wami kodwa ngidecide ukuthi ngihambe angilwi naye umbali akukho ukusixabanisile. Mina ngicashula ukuthi uyangishaya noma kuthiwa yiliphi iphutha engilenzile ayindaba angahlali phansi nami njengomuntu omdala akhulume nami. Uzenza perfect yena uzenza ngcono engazi ukuthi yena yonke into empilweni yakhe njengoba esela ekhona akaza. Subscribe to this channel.